Ngithanda ukwamukela wonke umuntu ozile namhlanje okhona la esontweni, ophumelele ukuthi abe khona la esontweni. I would like to welcome all the visitors, wonke umuntu ozivakashele namhlanje. Sithi niqhubeke nibuye, niqhubeke njalo. Uma udinga ukuya e-toilet, ngapha ka-left abesilisa, ngapha ka-right abesifazane. Okay, so I'm gonna make a reminder that on the 12th of March is the baby dedication. Izobe yenziwa i-spiritual father, uRev Jane Lama. Ungaya kuyobhalisa kusinike if ufuna ukubhalisa. Next Sunday, day 5, sizobe sine-guest from Pretoria. Siphinde sibe nomfundisi u-L Mchunu, uMacingwane. Okay, and please note that on the 19th of March, we're gonna have Family Fun Day. And on that day, you are required to wear jeans and t-shirts. Yes. Those who would like to serve in the church, they can join in these ministries. We have music ministry, we have ushers, engeza zobhalisa kimi noNeliswa if you want to join us in being ushers. And then we also have i-media, umuntu ongathanda-ke ukuthi ajoyine kulaba ministry. Angeza nje, wamukelekile, isikhala sikhona, angeza azosebenza endlini kaJehova. Yeah, that is all for my announcement. Ngiyabonga. Greetings, Malanga, Bazalwane, igama lenkosi Jesu Christ. Amen. It's nice to be back home, guys. Phezulu isalukwazi sami lesi, ugogo ozala uma wami uphakathi kwethu. Ngizocela nje ukuthi ngimsukumise eze ngaphambili, uzosho nje lokho okusenhliziyweni yakhe. Mangihambe nawe Jesu zonke indlela zami, yizwe lakho mangenise zonke kade ungesabi, ungesabi, moya wami. Inkosi yami ngoyana. Hallelujah. Ngiyabingelela nonke ngiyaphakathi. Amen. Ngithi ngizokhuluma nami nokubonga ithutshana nje elincanyana futhi kasankulu angipha. Bathandekayo, ngithi ngiyakubonga leli thuba. Ngilokhu ngilangazela kancane. Hallelujah. Amen. Bese ngicabanga indawo ngakithi okhona ekhaya khona. Amen. Thank you, Jesus. I'm sure seniyabona ukuthi ugcobo lokuhlabelela ngalithathaphi. Ngangcelanga. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ngizocela ibandla liphakame, sizodumisa. Hallelujah. Isikhathi lesi sokufuna ubuso bakhe. Ake siphakamiseni yena. Ukhohlwe inkinga ubhekene nazo, ukhohlwe izimo. izimo obhekene nazo, uyitshele futhi uthi lalela-ke, awukho mkhulu kunoNkulunkulu wami. Njengamanje isikhathi sakhe, yonke into ezama ukuyiphakamisa ayehle ibe ngaphansi kwey'nyawo zethu. Ngisho ukuthi uyikweletu zifake ngaphansi kwey'nyawo, uyitshele ukuthi lo Nkulunkulu engizomdumisa mkhulu kakhulu kunawe. Ngisho ukugula ubuhlungu emzimbeni, mtshele, lalela-ke pain, njengamanje thula uthobe, sekuyisikhathi somdala njengamanje kuphakanyiswe ubuhle bakhe. Haleluya. There's a song, bazalwane, ngicela ukunifundisa lona. It's such a beautiful song, lithi "See How Far You Brought Me". It's a beautiful song, sizoyicula nje. Abanye benu niyazi ukuthi bayalazi, kodwa abaningi benu anilazi, kodwa nje just flow in the spirit together kanye nami. See how far you brought me. Lord, I've come to worship you. Lisho njalo nje lithi, see how far you brought me. Imisebenzi emihle kaNkulunkulu. Siyakholwa uNkulunkulu la asilande khona, la asise khona. Haleluya. UNkulunkulu baningi abanye bethu asifundise engozini, emgwaqeni. UNkulunkulu wasihlenga kubantu ababezama ukusiphoyizina, abantu ababezama ukusibulala, kodwa uNkulunkulu umusa wakhe wanqaba ngathi. Kumele uhlale ungalindi kube yiSunday, ungalindi ukuthi uzofike la endlini uzothi thank you. Even at home, I think. Yes, bazalwane. Oh, hayi, ngoba kusajaya, kusho ukuthi usasekhona. Hallelujah. What time is it? Oh, you? Oh, okay. No sharing, bazalwane. But emoyeni wakho nqaba. Yala, utshele umoya wakho ukuthi, "Moya wami, ngiyanqaba ukungambongi uNkulunkulu." I want all of you to sing this song in at home. Usho ukuthi, "UNkulunkulu, see how far you brought me." Bese uthi, "Lord, I've come to worship you. Ngizobonga." My God. Wozani sikhuleke, wozani sikhuleke, uJesu. Oh my God. Wozani, wozani. Wozani sikhuleke, wozani sikhuleke, wozani sikhuleke. KuJesu. Oh, Sidinga wena. sengidinga wena. Tshela ubaba wakho uyamdinga this morning. Oh, Oh, sidinga wena baba. sengidinga wena. For the last time. Oh, Oh, Siyadinga Moya Ongcwele. Siyadinga Jehova. Sidinga wena. Phakamisa iphimbo lakho umtshele this morning. Oh, yes, Lord. Siyadinga Jehova. Sidinga wena. Sidinga wena. Sikunikeza udumo, sithi lukufanele, thatha indawo yakho. Siyabonga ukuthi ubaba othembekile, siyabonga ukuthi uNkulunkulu ongaphezu kwakho konke. Sikufanele isihlalo sakho sobukhosi. UnguNkulunkulu ngobuNkulunkulu bakho, wenza into ezinkulu kakhulu, uyamangaza Jehova. Asaze sakubona olinganiswa nawe, kanti nofaniswa nawe asoze abe khona. Thatha indawo yakho, siyabonga. You may take your seats, bazalwane, ningahlala phansi. Namhlanje bazalwane, izwi sizoliphiwa umfundisi uSne, njengoba bengishilo last week ukuthi uyena this week. Kuvuke kakhulu, zothi ingelosi yami yendumiso kule nyanga nje, ngifuna nje ukumdumisa bazalwane. Bazoshintshana nje, kumnandi uma umama usukhulisile bese uthi ukuhlala phansi iy'ngane zakho igijime. Hallelujah. I'm so excited even next week njengoba beseshilo. Ngiyangithanda kakhulu. Ngizocela nje ngehlombe elikhulu samukelele umfundisi uSne. Hallelujah. Moya wami Nkosi, ulambele wena, ngidinga wena. Moya wami, moya wami, moya wami Nkosi, ulambele wena, ngidinga wena. Moya wami, moya wami, moya wami Nkosi, ulambele wena, ngidinga wena. Haleluya. Haleluya. Ngiyabingelela. True Worship Fellowship Center Durban egameni likaJesu. Haleluya. Amen. Ngizoqala ngibingelele umama wethu egameni likaJesu. Haleluya. Hallelujah. The angel of the house egameni likaJesu. Haleluya. Amen. Owesifazane uNkulunkulu amvusile in this generation. Haleluya. Amen. Ngizobingelela nje, singasukuma sishaye ihlombe noma singashayeli yena qobo. Haleluya. But Amen. bonga uNkulunkulu ngaye nokuhlonipha ngaye kuleli khaya e-True Worship Fellowship Center. Thank you, Haleluya. Jesus. Singashaya ihlombe kube kwabanye. Haleluya. Amen. Jesu, ngiyabingelela bazalwane egameni likaJesu. Haleluya. Thank you, Pastor Ndlovu egameni likaJesu. Haleluya. Amen. Ukumthemba ungise la egameni likaJesu. Haleluya. Kuyi risk, ya, ngicela ukusho kanje, kuyi risk ukuthatha umuntu uvele umbeke phambi kwabantu uNkulunkulu akuthembe ngabo wena ukuthi ubagroome, ukuthi ubakhombe indlela. Haleluya. Bese uthatha noma uba umbeke, but ke I trust the spirit of God that is in you. Haleluya. Amen. Ngithemba uNkulunkulu wakho ukuthi uyena uvumile ukuthi nje. Haleluya. Amen. Siyabingelela ukuthi uthabise egameni likaJesu. Haleluya. Hallelujah. Siyabingelela, oh, siyabingelela nokudumiselayo ngala egameni likaJesu. Haleluya. Amen. Uthena umfundisi namhlanje, okay, few ngamaSunday aphelile sasi celebrate, sasine anniversary, 1 year anniversary. Haleluya. Ye True Worship Fellowship Center Global. Haleluya. Shuthi isina 1 year, I think, in a few weeks. Amen. Haleluya. Amen. So uma besathi ngizoma kule ndawo, kunezinto eziningi, kunama messages amaningi avukile uNkulunkulu awavusile. Haleluya. But then this morning uNkulunkulu, boom, wayishintshela nje, wabeka enye message. Haleluya. New Amen. message in my spirit. Hallelujah. So I will be faithful to God. Hallelujah. Hallelujah. uNkulunkulu. Unkulunkulu okhuluma ngesikhathi kubantu bakhe abakhethile for leso sikhathi. Haleluya. Bengingabuyela back bese ngishumayela ngama-messages uNkulunkulu akhulume ngawo over the week. Haleluya. Kodwa ngizokhuluma ngalokhu uNkulunkulu akhulume ngakho, akuchoosile ekugcineni. Haleluya. And angiwathathi lawa for like ukuthi ayize. Haleluya. Ngithatha ngokuthi uNkulunkulu ebengakha ngawo. Haleluya. Amen. So ngizodeliver lokhu uNkulunkulu bazalwane egameni likaJesu. Haleluya. Amen. Sizofunda incwadi yabahluleli, Judges 6. Sizofunda uJudges 6, sifunde uverse 12, sifunde uverse 14. Haleluya. Ngathi kulawa amanye nje amavesi ngizobe sengiyadlula nje kuwo. Haleluya. Besavula abazalwane, angifuni ukuthi-ke ngidle isikhathi, ngo-12 ngizobe sengiyafika la ngaphambili. Haleluya. Haleluya. Ngicela ukuyifundela nje bazalwane egameni likaJesu. Haleluya. Ngingafunda ngesiNgisi, ngizofunda ngesiZulu la. Isihloko sakhona sithi ukubizwa kukaGidiyoni. Ukubizwa kukaGidiyoni. Haleluya. Amen. Ngizoweqa lawo, ngizowakhuluma nje ngingawafundanga phansi bazalwane. Haleluya. Hallelujah. Uma sifunda uverse 12 uthi ingelosi kaJehova yabonakala kuye wathi kuye, uJehova unawe wena qhawe elinamandla. Oh yeah. Uverse 14 uthi uJehova wambheka wathi, hamba ngalawo mandla akho umsindise uIsrayeli esandleni samaMidiyani. Angikuthumanga na? Haleluya. Thank you, Jesus. Uma ufunda ke bazalwane kule ncwadi abahluleli chapter 6, uqala nje kuverse 1. Haleluya. La uNkulunkulu, le ndaba iphakathi kwabantwana bakaIsrayeli nabantwana phakathi kwabantwana bakaIsrayeli nabantwana bakaMidian. Haleluya. Amen. Izwi lenkosi lithi kwakwenzeka ngesinye isikhathi uNkulunkulu wamyekelela uIsrayeli ngenxa yezimo ezithile, hayi emyekelela nje ngoba emzonda. Haleluya. The Bible says esemyekelelile uIsrayeli. uIsrayeli siyazi bazalwane ukuthi isizwe esinganqotshwa. Haleluya. Noma kungaqhamuka impi engakanani, uIsrayeli isizwe singahlulwa nje. Haleluya. uIsrayeli akazange anqotshwa nanini. Haleluya. Sike sababona noGoliath bema ubusuku nemini beqhoshela impi kaJehova, but uNkulunkulu wasetha usuku wanqotha uGoliath. uIsrayeli akahlulwa noma yini. Haleluya. Hallelujah. So kusho ukuthi la uIsrayeli uhlulwa nje sekukhona inkinga eyenzekile. Haleluya. Asazi ukuthi labantwana bakaIsrayeli intoni babeyenzile. Haleluya. Kodwa into enginesho nayo ukuthi uNkulunkulu akamananga wabayekelela nje sitheni. Haleluya. Kodwa kukhona into eyayingahambisani newi kaNkulunkulu eyenza uNkulunkulu ebayekelele. Haleluya. Lithi izwi lenkosi isandla sakwaMidiyani saphuveka uIsrayeli. Haleluya. Noma sahlula uIsrayeli. Haleluya. Kuthiwa ke abakaMidiyani baqhubeka njalo bachokoloza uIsrayeli. Lithi iBhayibheli kwakuthi noma uIsrayeli etshalile isivuno, kuthi noma uIsrayeli efuyile, abakaMidiyani befike bedestroye konke. Haleluya. Bawathathaphi na amandla abantu bakaMidiyani? Ngoba thina sazi uIsrayeli onikwa amandla. Haleluya. Hayi, abantwana bakaMidiyani abanawo amandla, kuphela nje uJehova uyekelelile uIsrayeli. So isandla sakwaMidiyani saqoba uIsrayeli. Haleluya. The Bible says uma kuqhubeka benza njalo kwafika isikhathi whereby uIsrael, because I don't know what happened, noma yini eyayibadisturba ibenza ukuthi bangaboni ukuthi hayi, uNkulunkulu azange asiyekelele. Kusho ukuthi mayisiyekelela kukhona into ewrong esiyenzile. Hallelujah. Kuthiwa-ke kwasekuyavuka, I don't know ukuthi kwavuka kubani, wabona ukuthi no, kusho ukuthi khona into ewrong esiyenzile. Haleluya. The Bible says base bayahamba, haleluya, babuyela kuJehova. Kumamavesi besho ukuthi babuyela kuJehova, base bayakhala kuJehova. Haleluya. Sebeyabona-ke manje ukuthi no, khona uwrong esiwenzile. Haleluya. Ngoba thina sazi uJehova, ngoba haleluya, sazi uJehova uhamba nomuntu amnqobele. Haleluya. Sazi uJehova othi noma engena nomuntu emgodini aphume naye. Hey! Sazi thina uJehova. Jesus. uNkulunkulu wathinteka wanyakaza. Haleluya. IBhayibheli lithi uNkulunkulu wabe sethuma umprofethi. Haleluya. Wamthuma umprofethi umfunda laphaya. Haleluya. Haleluya. Amen. Jesus, haleluya. Hallelujah. Haleluya. Uverse 10 uthi ngathi kini, uthi ngathi kini, nginguJehova uNkulunkulu wenu. Aniyakwesaba uNkulunkulu bama-Amori enihlala ezweni labo. Kepha anilalelanga izwi lami. Haleluya. Hey. Amen. NginguJehova uNkulunkulu wenu. Uthi aniyokwesaba lutho. Haleluya. Ngamanye amazwi usecacisa indlela yokuthi nihlaseleke nje ngoba nikhohliwe kwakuthi nje nina ningobani. Haleluya. uNkulunkulu unakhohlwa i-identity yenu ukuthi ningobani embusweni. Haleluya. Nikhohliwe nina naze nakhohlwa nangamagunya eniphiwe wona. Haleluya. The Bible says bonke abamamukelayo wabapha amandla. Ah, my God. Hallelujah. Ukuthi babizwe ngabantwana bakaNkulunkulu so whatsoever abafuna ukuthi mayenzeke izokwenzeka. Hallelujah. So Jesus. ukuthi nini inkinga ibe kini ayibanga kini ukuthi nina nje nikhohliwe. Hey. Hallelujah. Iba nina nje nikhohliwe. Hallelujah. Useyasuka uNkulunkulu again uthuma umprofeti umthuma uthuma ingelosi again uyithuma ke manje kuGideon. Hallelujah. Isihloko sithi ke ukubizwa kukaGideon. Hallelujah. Elesingisi lithi ke Gideon calls for a service. Hallelujah. So uNkulunkulu usethuma ingelosi lapha kuverse 12 uthi ingelosi kaJehova yabonakala kuye yathi uJehova unawe qhawe elinamandla. Hallelujah. La ngibona after yonke into eseyenzakalile kuIsrael. Hallelujah. After konke ukwahlulwa, after zonke izinto isithe siyithathile kuIsrael likaIsrael ebezingamagugu kaIsrael sezithathiwe. Ngibona uIsrael ubuyela kuJehova uyokhala ukuthi uNkulunkulu senze kabi ku. Sengibona ke uJehova la usezivusela. Hallelujah. Umuntu ozokwenza umsebenzi wakhe asindise uIsrael. Hallelujah. Noma abuyisele uIsrael kwiposition. Hallelujah. Amen. Sengibona uNkulunkulu usebiza uPastor Mpumi uthi wena qhawe linamandla. Jesus. Hallelujah. Uvusa i-true worship. Hallelujah. Ubeka uPastor Mpumi kwi-spotlight. Hallelujah. Uthi ngiyabona ukuthi konakele outside there. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu lithi iBhayibheli umedala umuntu. Hallelujah. Wamdalela ukuthi amkhonze amdumise. Hallelujah. uNkulunkulu akadalanga abantu abangaphandle right now ngoba kuyiSunday. Hallelujah. uNkulunkulu akadalanga abantu ababizwa ngamaphara today ngoba kuyiSunday bangaphandle abacabanga indaba yenkonzo. Hallelujah. uNkulunkulu akadalanga abantu ababizwa ngama-prostitute njengamanje. Hallelujah. Siyavuma-ke abalide ngasemuva balide ngendlela yabo balida ngaphandle kwentando kaNkulunkulu noma balida bona bengalidi uNkulunkulu siyavuma. Hallelujah. But thanks God here ku-True Worship Fellowship Center Global ukuthi uNkulunkulu owesifazane ozomela intando yakhe. Hallelujah. Esamveza uthi wena-ke qhawe linamandla. Hallelujah. Uthi hamba ngalamandla onawo. Jesus. Serve this generation engivusele yona. My God. Hallelujah. Wena qhawe linamandla, hamba nalamandla onawo. And save these nations. Hallelujah. Kukhona into engijabulisayo mfundisi wami. Hallelujah. Ngangifunda nje esinye iscripture ngizama ukusiqeda. Hallelujah. Ngizama ukuthola ukuthi kanti le lokubuya kaJesu le second coming yenzeka nini. Hallelujah. Ngathanda Amen. ukudabuka uma ngithola nje imibhalwana engeminingi uthi-ke uNkulunkulu uthi until the gospel of Jesus Christ be preached in all nations, then the Son of Jesus, the Son of God will come. Hallelujah. For the second coming ngadabuka ngathi nini ngoba sisala sisashaya amalokhali sisashumayela eNewcastle asiphumi kwezinye indawo nini. Hallelujah. So God has raised a woman ozohamba ke and preach the gospel in all Jesus. nations. The woman ozohamba and save this generation. Hallelujah. Laba bantu abangamaphara until baphenduke bethi uJesu inkosi iyobe ingakenzeki intando yakhe. Hallelujah. Laba abanye bakhona. Asisigumule, haleluya, kodwa sihamba siphethe inkazimulo, haleluya. Sizothi nje rise and shine to our leader, haleluya. Sizothi rise and shine, for your time has now, haleluya. Isikhathi sakho sifikile, yiso lesi, haleluya. Thank you, Jesus. Gideon, qhawe linamandla ke uhambe ngalamandla onawo. Kile ekuseni kuvuka ukuthi sometimes ngoba uvusile uNkulunkulu, akakuvusanga wena, and amayevusa uNkulunkulu the true worshippers, kuvuka nama-false worship. So bekungenzeka ukuthi uthi uyabuka outside there, abantu bayabakhomba, bayabawisa abantu, babanika amazwi, babawisa, uze uhalele that power engaphandle, haleluya. Bengizothi uze ungaqali, uze ungakini, haleluya. Sonke sigcotshwe ngokwanele, lokho esigcotshwe khona is enough for us, haleluya. Amen. Umsebenzi, haleluya, ukunika nesilinganiso sogcobo for lowo msebenzi, Oh, haleluya. my God. Sometimes singahalela abantu ngaphandle abaprofetha kakhulu, yet we don't know their source, haleluya. Hey, But my thina we God. stick to our source, which is God Almighty. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank And you. do the work of God. Hallelujah. No matter what. Hallelujah. Siyahamba endleleni sibe namaholide. Hallelujah. Singene singahlolanga, sithi ngokuthi umfundisi nami ngiyasondela kuye. And if ufindile impilo yakhe, no. Isource yakhe is not my source. Hallelujah. Mina isource yami uNkulunkulu yena yedwa. Hallelujah. Mina ngithembele egameni likaNkulunkulu yena yedwa. Yena isource yakhe kwangathi. Ezinye izinto. Hallelujah. Qhawe namandla. Jesus. Hamba ngalamandla onawo, haleluya. Thank Bese wenza umsebenzi lo uNkulunkulu akubizele wona, haleluya. My God. Bengizothi lead the people of God, ubalidele kuyiwill yakhe, haleluya. Sometimes nawe ikhona iwill onayo, haleluya. Sometimes nawe ikhona indlela ukufisa ukuthi kwenzeke ngayo enkonzweni, haleluya, kodwa-ke awusibizanga, ukhona lokubizile, haleluya. Lokubizile has given you everything, haleluya, has given you the map to lead the church, haleluya. This church is not for you, but this church is for God, haleluya. So uNkulunkulu unendlela yakhe yokuyilidela, ukuthi wena uhlale ulalela intando kaNkulunkulu. Oh my God. Haleluya. Thank you, Jesus. Siyakucelebrate, haleluya, Thank you, Lord. ukuthatha this vision, haleluya, uhambe nayo, haleluya. Thina sibona iqhawe linamandla, haleluya. Unyaka lo wokuqala, kusazoba unyaka wesibili, haleluya. Usathanda uyathanda ukufika and raise istandard nyana sakhe, haleluya. So uma sizohlala sihlale ngokujwayela kuyiministry, haleluya, bese singasabuza intando kaNkulunkulu, then sikhophe kwamanye amabandla, haleluya, it's whereby sizobona uNkulunkulu asiyekelele, haleluya. Uma sizohlala sibheke outside there, it's whereby kuzoba i-history nge-True Worship Fellowship Center Global, haleluya. Kodwa nje bengizothi hlala uNkulunkulu, uzodle ngokukholeka, haleluya. Ngikhumbula uJoshua uma uMoses esefile, uthi uNkulunkulu, "Joshua, now you are the one who gonna lead labantu beze befike to the promised land," haleluya. Ngithanda-ke into eyenziwa uJoshua, haleluya. Akasukanga mhlampe waqala kwamanye amalida, haleluya, eyabuza ukuthi la kwiministry kwenziwa njani, haleluya, before akhe ama-friends, but uqala kuNkulunkulu, uyobuza ukuthi ngizobalida kanjani, haleluya. Sesizwa-ke uNkulunkulu uthi no, aziziningi nje izinto, haleluya, okuzomele uyisebenzise to lead these people, haleluya. Uthi kodwa le ncwadi, haleluya, uthi mayingasuki nje emlonyeni wakho, haleluya. Uthi wazidla ngayo imini nobusuku, haleluya. Le ncwadi, usesho lokho kuphela, haleluya. Sekudinga-ke manje bese yaqonda ukuthi oh, uNkulunkulu uthi zonke iy'mpendulo zila, haleluya. Ngisho ngabe kwenzakalani endleleni, zonke iy'mpendulo zila, haleluya. Ngingaba nama-friend amanye angama-pastors, kodwa zonke iy'mpendulo zokulida iministry zila, haleluya. Thank you, Egameni Jesus. likaJesu, haleluya. Thank I'm you, moving Lord. to the church, bazalwane, haleluya. Hallelujah. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. When you read, haleluya, when you read egameni likaJesu incwadi kaTimothewu, it's First Timothy uchapter 4 uverse 14, haleluya. Uverse 14 uthi, "Don't neglect the gift, haleluya, that is in you," haleluya. Verse 13, it was given to you through the prophets. Hallelujah. But into yami ila ekutheni uthi ungasidebeseli ini isiphiwo. Hallelujah. Ngithe sengikhuluma nebandla isiphiwo owanikwa sona. Hallelujah. Obvious wasinikwa ubani uNkulunkulu. Hallelujah. Sithe uNkulunkulu has raised uPastor Mpume. Hallelujah. To lead us. Hallelujah. So thina we are here to support the vision. Hallelujah. So uNkulunkulu ukhuluma la uthi masingasidebeseli isiphiwo esiphiwe sona. Hallelujah. Kusho ukuthi uNkulunkulu before even avuse uPastor Mpume kunesiphiwe asivalele la kuwe or ebesivalele kuwe. Hallelujah. Some they are worshippers. Hallelujah. But abazi ukuthi bangabadumisi. Hallelujah. Some they are ushers, but abazi ukuthi bangama-ushers. Some baney'nkonzo eningi. Hallelujah. Even to come early usule iy'tulo, it's one of ama-gifts uNkulunkulu akuphe yona. Hallelujah. So uNkulunkulu uthi ungasidebeseli isiphiwo ophiwe sona. Hallelujah. Angithi kunomuntu ophethe umbono-ke manje. Hallelujah. Bese siba thina ngemuva kwakhe simsupport. Hallelujah. Ukuthi lo mbono uqhubeke. Hallelujah. So we as a church we are here to support i-vision uNkulunkulu ayibeke kuPastor Mpume. Hallelujah. So if you can feel ukuthi I can worship, hallelujah, you join ama-worshippers, you worship. Hallelujah. If you can feel ukuthi I can usher this, you join them. Lesiphiwe esincane obona ukuthi sincane, ungasidebeseli yenza lokho. Amen. Hallelujah. If you can feel ukuthi ungafika early and intercede. Hallelujah. Inkonzo ingena ngo-past 10. Maybe ungafika ngo-10. Hallelujah. And intercede. Isiphiwo lesi uNkulunkulu akuphe sona. Hallelujah. Ungasidebeseli, you are supporting the vision of God. Hallelujah. And akunento emnandi bazalwane egameni likaJesu. Uzigcina wena usasupporta i-vision kaPastor Mpume. Hallelujah. Noma ungayiqala ungenayo i-understanding ufila ngathi wena uphusha uMpume. Hallelujah. Kanti la ngemuva uNkulunkulu ubona umuntu owenza ini i-will yakhe. Hallelujah. And some bangama-pastors bakusasa banama-ministries. Hallelujah. Wena uzigcina usasemuva kaPastor Mpume usupport i-vision. Hallelujah. Kanti ngaleso sikhathi uNkulunkulu ubhizi uyakumolda. Hallelujah. Hey. For i-future yakho. Hallelujah. Hey. uNkulunkulu uyabhizi uyakwakha. Hallelujah. For ikusasa lakho. Hallelujah. Some bazominister ne-worship. Hallelujah. Babe international. Hallelujah. But Hey. you start here. Hallelujah. You Jesus. support the ministry. Hallelujah. Uzobe usuthi njalo ngami worshipa e-True Worship Fellowship Center. Hallelujah. Ungasidebeseli isiphiwo sakho. Hallelujah. Support the ministry. Hallelujah. Ngayo yonke indlela some support financially for umsebenzi kaNkulunkulu ukuthi uqhubeke. Some basupporta ngabo. Hallelujah. Bayafika basula itulo, some bayafika basethe itulo. Hallelujah. Isiphiwo ophiwe sona ungasidebeseli. Hallelujah. When you read the Bible kukhona la uNkulunkulu akhuluma ngokuthi konke okuhle. Hallelujah. Konke okubongekayo. Hallelujah. Uthi kwenzeni. Hallelujah. Ngawo wonke amandla enu. Hallelujah. Sisendlini kaNkulunkulu we are here ukusebenza. Hallelujah. I-ministry iyaqhubeka iyaqhubeka but we are here to support i-vision kaNkulunkulu. Hallelujah. Egameni likaJesu. Hallelujah. Sengigcina nje ngithi rise and shine. Hallelujah. Hallelujah. Isikhathi sakho leso lesi. Hallelujah. Thank you, Rise and shine. Jesus. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Amen. Rise and shine. Hallelujah. Rise and shine. Egameni likaJesu. Hallelujah. Amen.